Ah, Mandla King Production, ah. Hamba no Rasa Nation, ah. Salute. Ay, ay, ay. Ah. Our Father who art in heaven, izolo ngivuke ngo-7, namuhla ngivuke ngo-11. Every day mangivuka impilo yami ngiyibeke esandleni sakho. Our Father who art in heaven, kuthi ngilonde kule ndlela yekasi rap, eh. Ngizama ukuphusha impilo left and right la ngaphandle, impilo ayikho lula, ifuna umuntu onenka ya. Kumele uthathe isikhathi sakho ushone empini, uyolwela ikusasa lakho ya. Mangolwela ikusasa lakho sofuna ukulela ubani, eh? Our Father who art in heaven, ah, eh, ya. Ngizokhothama kuwe, ngiguqe ngedolo, ngicela impumelelo mdali ya. Yabona, one day ngizophumelela, one day ngizokhuphuka, imithandazo yami ifike emazulwini, ey, izofika emazulwini, ey. Our Father who art in heaven, ngibisa wena ngegama lendodana yakuJesu Kristu, ey. Mandla King Production, salute. Yeah. And like, let me tell you, once upon a time, bengihlala nomama wami ngizamila, kodwa manje buka manje mama, ngiyabonga for ungikhulisa kwakho, yeah. Anginalutho mama engizokukhomba kona ukubonga, ukubonga ukuthi impilo mama, yazi ukuthi impilo inzima mama, kodwa wena awukake wangishiya, uhlezi uhleli nami njalo, ngiyabonga we mama. Life is depressing, nigga. I cannot live ngaphandle komdali weJesu Somandla. Ngiyabonga, ngiyazi baba sizoni, kodwa wena awukaze wangishiya, uhlezi ukhona njalo for mina baba Nkulunkulu. Wena mdali, cela ukubonga kuwe for ukungisapota. I know life is depressing, yeah, yazi ukuthi nginamaphutha amaningi, kodwa ngibonga umdali, eh.